Hey, Big TV. Nithatha imali engaka. Hey nina mani. Sikhala. Tshela mina kuthi cula. Hayibo. Ungabusakhuluma. Mina uthulisi. Ha. Uthili. Waqala nina. Wena nothilisi. Awusuqedile. Hawu. Family King bafethu it's about that time uzovela ngiphakela ubapho. We bapho. Uphinde wabuya. Uphinde wabuya ubapho. Ubapho ngangamdlisa into ababayo wakhala wathi Ginger aya kwanele I need more. Awuveza ubapho. Bapho tshela mina mfethu wena nopelepele khambani. Ha into zami lezo. Ne? Ha. Upelepela usabi. Ha usabi. Okay my brother ngoba wena upelepela usabi nami ngiyakuthemba. Now 10. So ngisazama ukwadipha nala ngaphansi. Dipha wena. Yeah. And then sivule nayi iMaster Shiri. Master Shiri. Bekhona enye out yami la ikwazi ukuyiqhumisa njenge champagne. Kuba ngathi uyayidonsa la phezulu. Kuba ngathi uyayidonsa la phezulu. Ngithakele nje mfethu into zakho yiwo lawa. Thank you back office. Thank you back office. Ubona nje Babi. Hayi Baba yo. Hayi babi. Ufuna baba yo ke. Ufuna ubabayo? No baba. So ayibabi lento. Okay. Ngambulale. Ngambulale. Hayi ngeke umpwethu lo. Hey, kube kuya ngami ngabe ngithi akanyimuluqe. Hey, Ka wisco. Ureda ngithi. 3 2 1 go. Hayi sungaqala bethu. Yini kuwamanzi amancane lo. Injani? Nakuyazi. Injani? Ya baba. Injani usisunjani? Injani? Tshela ba injani ya baba. Luthi mnandi. Man bathi ayibabi lento. Baba kodimnandi. Ya baba kodimnandi. Into edlekayo. Aha. Hawu. Wena usizunjani awunyusa ikepisi kancane sikubone sekumnyama. Because ngifuna ukubona baba. Ngathi injani uthi khala. Tshela mina kuthi cula. Hayibo. Ungabusakhuluma. Ngivele ngithule mfowethu. Ngivele ngithule. Injani imnandi? Ish. Umuntu abanga le mali uyayithatha? Ngibe ngiyilungisa. Khona. Yebo. Ngibe ngiyibala phambi kwakho. Yebo nansi. Iyo. Ayizi sound yamaphepha. Ayizi imali eneyishebo. Ubafuse vele ayiphihliza ngeyishebo akunankinga. Vele kuthiwa imali ingcolile. Yabo, so isula nje izoya ka Mike i-right. Nansi. Anjani lama wings tshela abantu mfethu. Mnandi. Oh. Nango etha mnandi. Awababi. Mina uthulisi. Ha. Uthini? Waqala nini? Wena nothilisi. Uthili bites nje yami. Yeah, and uyangichaza ngoba ithambo yalimunyu. Yeah. Ha. Manje ayibabi ne? Mawuqede lapho mfethu ngifuna uyongena emsebenzini ubatshela ukuthi hayi wena nothilisa awusuqedile. Hawu yemomo star. Qede emlomeni khona uzothi la night. Lega. Momo uzomela uyothola ithishu ka Mike. Ha. Ipakiyele. Dwa. Sakala. Basusithi ngakwethu. Ya. Impilo uthini? Impilo. Dlala uthini uzobona wena. Ayibabi. Ithi la. Dwa. Wethu ngicela ukukutshela ukuthi uqedela ama wings isikhathi esingakanani. Ngizokunika ukuthi akulimithe vele kumele siuhlale.
Total 10 minutes. So uhlala le? Total. So ixoxela. Khona amanye futhi mhlawumbe ungangibona. Khona amanye. So wena mfethu ama-wings waqede in 2 minutes. Wena manje khona amanye. 39 seconds. Akuvamile futhi. Akuthi hlanza. Hlanza. Unalo ungaka uthi hlanze. Hlanze. Kanti kaThekelo kusenenzani manje? Ngithe ngifuna into ebabayo, imali yami iyahamba la. Labantu bayithatha imali yami la. Ngiyayinciphisa, ngiyayinyusa, kuyayifanele. Anifaka into ebabayo. Ayibabi kazi. Yababa ukuthi mnandi. Imnandi. Iya baba. Ungayifanisa nani? Ingathi Nandosi. Yona. Ngithe ngifuna into ebabayo. Ngithe ngifuna isiqanda into ezohlanyisa umntwana. Buka ubapha ubuye kwesibili uzothatha imali yami. Last time ngakunika malini bhuti? Mina. Yebo wena ngakunika malini last time? 300. Uzolanda futhi omunye uha manje. Yebo. Uma ukhona kana wena. Cha ukhona mfowethu. Owakho futhi. Awububamba. Imali ethe. Ngingasho ngithi mfowethu uyingcwele, uyinkosi kapelepele mfowethu. Awukhudanga nje akaze kwenzeka lutho. Biglit TV, King Ginger, Cream de la Cream. Make sure that uyangibiza ikasi lakho mhlawumbe wena ungababelwa uzujulukisa okwengane encane. Ungathi uphethwe inyongo ngoba my brother hayi. Hayi my brother hayi. Imali sasekhona. I'm still looking for more people to come and participate. If uyangidinga ikasi lakho, drop the comment, say King Ginger, Cream de la Cream. Pull up ekasi mfethu uzozidlisa into ebabayo zwile kuthiwa uwe ophatha izinto ezibabayo mawusuphatha imali yecash. I'm the only guy phakathi eCBD ophethe ucash ngalesikhathi. Amthukanga. Ebusuku ngo6 intambama egoli eCBD imina engiphethe ucash. Bonke babhenkile bayasaba. Udlala. Uduchilisa. Obaba kha. Ngabusayibuyisa leyo mali. Vele ukhululeke futhi singikudedele. Hayi, you are the winner. Kuleya mngane. Ngiyohlezi ngikubhekelele. Okay, wala wani Kuleya. Embakala ngiqale embakala. King Ginger, Cream de la Cream bafethu. I'm still cooking. I'm still giving people something hot. It's going crazy. It's going bananas. It's a Biglit TV. Imali sasekhona wena. Ozodwa into ebabayo. Wena. Biglit TV. Nithatha imali engaka? Nina manje. Take me home.